Ngaza ngizokhuza isaga ngizokhuza umhlolo owenzekayo esizweni sakhile ngizofundisa futhi abaholi bethu bakithi ngoba siyabathanda abaholi kakhulukazi abakhona kithi abasiphethe nakwi-province ngoba bangabafowethu nodadewethu kodwa kukhona ukuthi kwesinye isikhathi ezinye izinto ngivamile ukuyikhuluma ngimnika nje izibonelo zakhona ngoba ngifuna ukuthi ngibe mningi kakhulu ngifuna ukusishort isikhathi lapha-ke ngoba ngithi nje hawu ngizokhuza usaga ngibabaza nje lapha ngithi izolo ngilale nje ngingahleli kahle ngoba ezinye izinto wena ey'thinta suka kahle kahle into zobukhosi kakhulu zinokuthi sengingahlile ey'ningi ebese ngize ngazi ukuthi manje ngiba nesifo sabelungu i-stress manje-ke ngithi ngithanda ukuthi into engcono ngiyikhulume engangiphethe kahle lapha ngithi ngishayelwa abafana ngiphethe ngishayelwa ngabantu bathi awubuke lapha efonini ngithi mina kwenze njani bathi babona lapha okuthiwa inyosi lapha iphehla lasemhletsheni umkhulu ubuzitsheni ngoba usemdala mhlatshe inyosi hawu uthi omunye umfana hawu ngithi nisimiso kanjani inyosi na uthi hhayi sekukhona ubona iphepha lapha kuthiwa iphuma ishisa leli phepha leli elake ngalikhuza ngathi lingababhala ngamile ngakhonfemele ngoba umuntu ogcina ugobile ngisho kuleli phepha kuthiwa amabhutaleni nomira bayangibona ngoba ngikhuluma manga mina ngikhuluma iqiniso njalo ngiyalazi iqiniso ley'ntandane ngoba iqiniso ngoba ley'ntandane nje alizwani nomanga umanga ngoba ngikhuluma nje usemnyango umnyango buke efonini umanga uyalunguza iqiniso lomzala kamona ley'ntandane engihlale ngilikhuluma-ke mina othothi abanye bangisondela lo iqiniso so-ke ngoba ngiyala ley'ntandane lifana nawe ngoba ngikhuleka-ke nje-ke ngikhuluma nani ngithi ma ngithi ngiyalibuka leli phepha hawu bayimisiwe inyosi hawu sengithi no phela ngoba bengihlala nenyosi ngihlala nomdlokombane sengithi ake ngidonse ucingo kanti ucingo lwami lafakwa leli ndiya leli luma olwandle lengihlala nalo ngephutha behamba nogasi olwandle inamba zaflasheka iy'namba sengithi into-ke umfana wamhleka ithi awunikeze inamba yenyosi cha sengishayele ekuseni hawu msindazi hawu sejabula ngiyasazana hawu awuseza ngisabona endlu enkulu na sekuthi mina ezinye izinto ngoba mina kahle kahle ngiyashayana ngisuke ngingathandi ukuxhashwaza zingane namantombazane ngoba la ekhaya mina kwakhohlwe ungena ngifuna umuntu angedela ngisukelani futhi ngiyahlonipha kodwa ezinye izinto esuke zinginganise zenzeke eduze kwesihlalo ebengenze ngokuthi ngigcina bese ngathi ngiyabhoxa kanti sengabaqeda nginabantu eduze kwenkonyama ngibashaya ngoba ngibuye ngingabopheli uthi ubhe police station ngivulela icala ufice iy'hlahla y'kabhanana ngina ukugqilazela manje-ke ngithi mina-ke ma ngithi ngiyabuka hawu nani Khuba ngiyashaya ngishayela umdletshe hawu ngiyamthola hawu sekwenze njani ngibuka la useyangitshena-ke umdletshe uthi hawu cha kufika incwadi yesimisile vele ngifuna ukukhonfirma ngifuna ukukhuluma lapha emafonini engakhonfirmile usethi hhayi ifikile yathi akame kancane ngithi hawu isima kanjani ilongane umsebenzi omkhulu kangaka wamakhosi na ekubeni ngingonyama futhi wena uyaphahla endlunkulu ngisho umukela uhulumeni ezofika fanele ukhulume uphahla amakhosi kwenze njani uthi bathi imali ayikho ngithi mina hawu ayisekho kuwa wedwa pho uthi akasile sengithi mina awu cha lento ngizwa nje nabantu bayashaya sengithi mina no ake ngikhulume lento ukuthi msindazwe bekungafanele khona kwenzeke ngoba wena usumdala eduze kwesihlalo futhi wena eduze kwesihlalo usufana nenqolobane yethu eKwaZulu futhi unomlando ngisho omkhulu babo laba bakumisile nokhokho babo kusuka emakhosini amadala osohlale kuwo waze kwafika nomdlokombane ngesikhathi sakhe kwaze webuza napho usukuleni ehlezi esihlalweni nendlunkulu hawu sekwenze njani na uthi naye akazi bese ngithi mina msindazwe
ngizoke ngikhuleke kubaholi ngoba ngithi ngiyabashaya kwesinye isikhathi inombolo ezingabanjwa ibanjwe ngey'ngane ema-ofisi kuthiwa ngama-PA. Manje ngingathandi ukukhuluma ne-PA ngoba ngifuna umnikazi wendaba engiyibike lento ngikhuleke ngicele kubaholi ukuthi bekuyisinqumo lesu ababekade besithathe mhlampe bengasicabanganga kahle ukuthi sizolimala. Ukulimala kwethu number 1 usemdala iNyosi uMdletshe. Number 2 futhi iNyosi uMdletshe unomlando eNdlunkulu. Unomlando ngani? Uyise umkhulu wakhe uNgomane wayekade eyilungana enguNdunankulu welele, uyabo. Uthe kusuka khona lapho uyise wakhe futhi lo iNyosi ubekade echatha ingane esilweni esidala, uyabo. Ukhulele khona eNdlunkulu uyingane yakhona, imali ingakabikho uhulumeni engakangeni ekulento yobukhosi. Kuyethethe kusuka ke manje kwasenanga uhulumeni usengena. Mase sengena kuhulumeni sakujabulela sonke lokho. Mase sikujabulela ke hawu nakho ke futhi esengenile selekelela sisajabulile, hawu kwaba kuhle kwahanjwa kahle yonke indlela. Hawu manje mase kwenzeka lezi zinto hawu sesiyethuka futhi sithi mina hawu kodwa sengahle ngempela makuthiwa kukhona umholi noma abaholi abangathatha isinqumo esibi kangaka esihlukumeza nje ngale ngokuthi ke nakube ngibala ngokweyikhundla umuntu omdala osevele osemdala osekhulile manje kuthiwa uyamiswa bekungasalindwa ke nalezi inyanga ke kuthiwa ziyalindwa ke naleminyaka ke kuthiwa ke ngcono ke sekulindwe ke kuphele lezo nkontraki noma lezi evumelwano noma mhlawumbe bembize ke makuthiwa khona icala bembize le Maritzburg befike bethi cha usuwonele nala ngalesi sizathu uyamiswa bese kuvele kuthiwa imali ayikho. Awubafowethu ngiyacela ngiyakhuleka baholi nonke ngoba kusasa ngoba ngikhuleka kini nje ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi ningamlalela umlungu mhlawumbe nimlalela usopolitiki kodwa ngiyathanda ukuthi ningilalele ngelinye ilanga ngoba kuke kwenzekiswe lashanjiswe ngilapha kwabulawayo ngiyokhuza ngibophinto nami la esekhaya ngiyokhuza ukuthi akwazi ukuthi kulungiswe izinto iSouth Africa ibe nokuthula lizoshisa lashisa, uyabo. Futhi akekho umuntu owafika ngena u-back door to door u-door to door ethi cha ngiyangithembisa lapha ukuthi ngizothi ngingene mhlambe ngishintshe ngoba kwashizwe nje sikucimiswe. Ngiyathembisa ukuthi ngoba sahanjelwa ngabantu nje abanumzana imikhokha ingasagciniwe imikhuba imizi makhamba umnumzane igoqwe ngoShekhasi ethe suku umnumzane engangena emzini wakhe akukho ukushweleza bathembisa ukuthi bazofike beyilungisa leyo nto leyo, uyabo. Ukulimala kwamasiko njalo lokho akekho futhi umholi okwangena u-door to door wathi ngiyangithembisa ngoba kwachithwa imhozo nje omama bethu bezilile kulowo nyaka zange beze begqoke uchithwe ngisho inhloko zabanumzana behlabelambile abanumzana sebecishile bethi baqo uboni yami sigcwelile okungani. Amaphoyisa ayengenacala lapho, abantu abanecala ngabaholi, uyabo. Konke lokho akekho umuntu osekufanele akukhulume manje ngoba lokho ngikhuluma ungadideki ukuthi ngikhuluma njengoba ngikhuluma ngoba nje ngihlala neNgonyama inkosi yenu yamaZulu, uyabo. Ngihlala nomntwana neNdlunkulu futhi yakwazi lokho ngishamazinyana yakwazi lokho ukuthi ngoba ngikhuluma nje angikhulumi ngoba ngihlanhlatha noma ngena izinto engangifanele nginogazi lasobukhosini futhi ngizalwa khona, uyabo. Angikhulumi nje ngoba ngihlanhlatha futhi ngikhuluma ngoba ngizokhuza umkhuba, uyabo. Ngoba amadoda amaningi awasakwazi ukuthi ekhuza umkhuba ngoba babambe ngamakhwahla abaholi ngenxa yemali. Le mali ezoflasha izwe izoflasha umlando namhlanje. Ngizokhuza baholi ngoba kusasa ngizonivikela mina ngitshena isizwe ngikhuleke kubantu besilo ngithi nangu umholi wakithi osiphethe ulepha kuthothi amalamba awasekho, amalamba ahlaza, uyabo. Awasekho amalamba, amaphoyisa awasekho amaphoyisa. Usuhamba wedwa sengikutholela incebo ngokukhulekela emakhosini. Bazohlala kanjani nawo makholane wahlukumeza ubaba wakho? Uzolithatha phi ihlozi elihle? Ngoba kuzoba mnandi manje, ube mnandi manje usakukhona imali zonke izinto esahamba kahle. Lo umsindazi kuzetsheni yihlozi eliphilayo leliyana. Ngoba umntwana kasenayo usebuze, Ngonyama yasenayo usebuze. Uyena osephethe inqolobane yethu thina sizwe samaZulu onomlando.
nabasendlunkulu banawo umlando kodwa nawo ukhona umlando anawo ojulile ngoba mayiqala nje ephahla amakhosi ngokuhlukana kwawo kunemicimbi uzingane zenu zizemhlangeni izingane zenu ephahla nifika nizokwethula izinto endlunkulu ubani uzokwenza lokho emasenikhatha ukuphila kwakhe ingane lezi ezikhona zizohlala ngokuphela usemdala umsindazo ngiyanicela ingane zakwethu angizokumenshina gama lamuntu kodwa nje ngizokhuleka ngizocela kini yabo kahle kahle ngizonitshela kahle ngoba lokhu kucela ngisakuthandi kahle ngoba sekuseduze ukhetho ngizonitshela ukuthi ilungiseni lento le kaMsindazi Nyusi ngoba ngalesikhathi uNyusi umdletshe nina manje ngabaholi nigcotshiwe ngokusemthethweni nasezulwini enivunyiwe bekufanele ukuthi nakhe indawo engizothatha kuyo umlando niwubhale phansi niwufake endaweni lapho kuhlala khona imlando yakwaZulu mhlawumbe bekhona nibuze kuye njengomuntu omdala ukuthi makunjena kwenziwa kanjani lo mkhubo onjena makunjena kwenziwa kanjani azikho izinto ezike zakhuzwa kwahlangana kwakhuzwa izinto ezizehlele thina abantu abamnyama ngokuhlukana kwethu angikhulume lona amaZulu kuphela akukho seke kwashweleza khona namhlanje nje angithuki kodwa vele izinto mazenzeka kanje ngoba abantu abaningi abanye mina ngijulile mina ngiphathisiwe futhi esibusisa kusona esami ngithe ngihlala neNgonyama endala ubhesha nephuma esiqebweni nami ngagundana nowangoma phumani ngandleza nkwane bengele bangakeza ngihlala naye kusukuze kuze wathi kimi kuhlungu ukuphathwa uphathwe uphethe wangelinye ilanga washiya isiqalekiso wathi bawunukelana bodwa abanye bodwa benuka iqaqa benukelana amasimba kusho inkosi yahamba ithukuthela inkosi akho ngisho yedwa umholi okwangena udoor to door ukuthi lokho ngizoke ngiqhube inkomo ngiyenza inkulu noma ke lo ingonyama lehlele ehlalweni nixhaphaza ngoba ingane yenkosi ngoba ngisokuthiwa nayo makufanele ihambe iye endaweni sekufanele ifonele nina abaholi inkosi ifonele abafana namantombazane inkosi ingonyama ngizothetha ukuthi awangalahleki amasiko ngesikhathi sethu ilokho nje kungiphatha kabi ngoba mina ngifuna kwakheka isizwe le nqolobane lena yesintu nesizulu eniflashayo ngithunyiwe ngendlela esengibuka ngayo abegwadi ngendlela esengibuka ngayo ukuthi kuzolinyazwa leli siko lethu nemvelaphi yethu bese izingane zethu nezizukulwana sethu sekufanele sigijime siye kubelungu kuyobuzwa sekubhala umlando wrong ngokhokho bethu nomkhulu bethu namakhosi sekufanele manje siyothenga lena kubelungu kanti abegwadi besondele nje ngoba bephethe imali asingalimazi izwe bafowethu oshaka baze bahambe emhlabeni babuza enocetshwa bengayazi imali bangazange bephethe ukhosi azange bakhiwe ngemali ukhosi ngisacela ukuthi siyivikele ifagugu lethu ngiyamcela baholi ngoba ningabakithi ningabafowethu futhi sibamnyama singahlekisani ngezizwe omunye umuntu special umuntu omdala asimvikele ngoba umzali yathi ngonyama kimi yamaZulu yathi ngiyabonga ngobulapha empangeni endaweni yenkosi uZungu ngafunga ngathi baya wathi usufana nomzali ngoba ulapha emdletsheni ufana nomzali ukuthi makukhona inkinga kwamakhelwane ungenelele ake sikube ngabazali ngoba kusasa uzoba ubaba ube umholi uzothanda nona ubaba wakho makuthiwa indodana yakho nangumdletshe wengisuhlele ekhaya sekufika indoda izonikeza ubaba wakho incwadi kusho ukuthi futhi umdletshe akaxoshiwe uhulumeni noma umvaleli umholo benizomdingisa mhlawumbe nifuna ebenyusi yakwaNdebele noma ebenyusi mhlawumbe yaseMankondweni noma emaXhoseni lokho besingeke sisavuma thina ukuthi nidingise ingonyama ngoba bekufanele maye necala bembizele eMaritzburg ema-office kusayini kufanele ukuthiwa i-office lengonyama eMaritzburg ngonyama mhlalo wolundi yizo zonke izinto lezo bafowethu ekusafanele sijule siyibhekisise angifisi ukuthi kodwa ningizonde ngoba kusasa ngoba nisesemandleni nizongizonda kusasa zizoshintsha izinto yini futhi engizonimukela ngimfake emlandweni namhlanje ngithathwa ngabelungu bangisaphesheya ngizobafundisa ngesintu senu sebebhala phansi ingane zizojika ziyithenge leyo nto leyo bafowethu ngizocela sibumbane kuze ikhathi ezimbi manje zokhetho ngiyazi ukuthi kunabantu abangayifundelile ipolitiki
abayithandayo ebese begcina beyisebenzisa ngendlela engaqondile kahle. Ngizocela ingane zakwethu ngizobika ukuthi ilungiseni lento nina abaholeni khona ngoba vele ngoba ngihleli nje kulobu buholi enhle kubo yini bekufanele nivikeleke. Kufanele nazi ukuthi sizonivikela ngoba ngiyazi ukuthi national kukhona abanganithandi national ngoba ngihleli nje anazi ngibe ngihleli nesinqe sodwa bafuna vele kwenzeke wona lamaphutha la bese kuthiwa phuma wena usuhlulwe iprovince. Ayikho iprovince enamandla njengaleli la kuthi kwaSuthu. Ngihamba uqeda umhlaba futhi awekho amavoti amaningi okudlula le province yethu. Ngiyayiqhenya futhi ngalokho ngishana sesifuba ngokudla usungena ayikho. Ngihamba uqeda umhlaba cabanga ukuthi lokhu besuka benza imicimbi emabhedi yini bengayigoli yini bengayi Eastern Cape bakwenza ama manifesto. Hayi bafowethu akanihloniphe lelizwe lokwaZulu linamaqhawe lelizwe lalula ngoba abamkhulu bethu ngiyazi nizingane ngiyanifundisa lokho enikwenza ngikwenza ngeenhliziyo nanokuthi nisebenzise ipower yenu ngaleso sikhathi asingayenzi lento. Amasotsha aqala ukuphuma kulokhu wabusa umva uMandela washiyela umntwana azogadizwa engekho kwangena uThabo Mbeki azange silibone thina isotsha singasebenzisa ipower ngamandla. Mina ngibona besebenzisa le power nje mhlawumbe sisebenzisa unyaka sozesifa lutho 5 years. Iqiniso ngelazi lintandana kodwa sengishilo sengikhulumile vele kusasa ngizofika umdlokombani ngoba ade ngihlala naye nomntwana bazofike bengibuza ukuthi wasala uthini wena sashiye nawe umfana uhlala ubusuku bonke wawuthini kubantu ngiyosho ngithi okunye ngangakwazi ukungena ngoba ngwaseNdlunkulu ngihlonipha iNdlunkulu okwabantu abadala kodwa lokho esekwenzeka kimi ngibuka ngesikhathi sami hayi kahleni niwachaphazile amakhosi seniyawavotisa manje nina ningobani kanti nina senibakhulu nina okudlula amakhosi kanti umhlaba woba chazani chazani kanti senguningobani nina ithanda kangaka mina bengithi mina ngiyazi niyangihlonipha ngoba ngikhuluma nje niyangizwa uyabo anginizondi ngithanda nonke ngizonakha ngakha futhi ngisho khokho benu kulento engikhulumayo bayayizwa okhokho benu ke ngoba wathinta inyosi ubuze engimdlaje nosendala inyosi eyangena ngo1977 mina wathi umdlokombane nginenyosi umdlaje kangihamba manje ngibone umdlaje wathi inyosi efika ngihleni obayede oSuthu lapha kuNdlunkulu mamchwe wangena umdlaje wangena umdlaje wathi bayede sasesithi silo awungena sasesithi kimi mfana sisho kimi sa 3 seconds ngathi bayede sathi lenyosi lena isekuyinyosi endala enyosi inzala ekhaya inyosi manje sekungomncamo lona sengimsondeza ukuthi athethe la ekhaya amakhosi makwenzeka imicimbi yonke namanje kwenzeka njalo bafowethu singasebenziseki isetshenziswa ngabantu nangepower yabo nanokuthi besebenzise izinto ezizononela kanti ivele mina ngiyazi national mina abantu ba national baniphethe abaholi mina ngisondelene nabo angixabene nabo ukuthi ngeke nginitshela kodwa ngiyaniqwashisa namhlanje ukuthi ngoba nihlenge ngesinqa sisodwa nina ningawenza amaphutha manje nizongilalela nizwe lento ningathathi ukuthi ngithatha into yomlungu noma ngithatha umuntu oyipolitician phela manje impela esengilindele mina lapha kwaZulu manje ngibona ukuthi bafowethu ezinye izinto siyachaphazeka siyabuka ngcono lelizwe fanele lihambe livele limele lento yayisho umdlokombane ngoba lento izosisiza kube namadoda awu10 azokhethwa ngonyama ohlala eParliament abuye kube nelongana kube nePrime Minister kuphela kuthi umthetho suthatha amandla sobuyisela emkhosini linehlulizwe makunje thatha uflasha umlando wakwaZulu inyosi ukuze ke ngidlaje beningobani nini obaba mkhulu benu bake bahlala banaphi ngoba wami ubaba mkhulu wami wafika wahlabana eFulahead ilembe lamnikeza izintaba zathi akagada intaba zaseFulahead masanuganga nini ngiqinisile angifuni ukunikhohlisa ngiqinisile angifuni futhi ngize ngiphanyele umoya ngivuma BP ngoshukela ngicela ukuthi bafowethu kusase kuseni yenzani incwadi niyenze incwadi nicela umuntu omdala nisho ukuthi nenziphutha ngicela abuyele manifuna ukuthi
kulibe nokuthula nanokuthi sinethembe nanokuthi sinivikele i-national mayisinihubha isinigijimisa. Ngiqinisile ngoba ngiyazi i-national iyona thina esinesithunzi kube sinivikele kwi-national. UDr Chris Seconds ubekhuza umhlola owenziwe ngabe ANC benqamula ikhontract kababa uBuzetsheni Mdletshe